Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko sanamhla sithi umthetho kaJehova ngesahlukaniso somshado. Deuteronomy 24 verse 1 to 4. Lapho umuntu ethatha umfazi amgane, kepha engabe samthokozisa ngoba ethole kuye okuthile okwenyanyekayo, uyombhalela incwadi yesahlukaniso amnike yona esandleni sakhe, bese emkhipha endlini yakhe. Uma esephumile endlini yakhe, angahamba-ke ayogana enye indoda. Uma indoda yesibili ingasamthandi, iyombhalela incwadi yesahlukaniso, imnike yona esandleni, bese imkhipha endlini yayo. Noma le ndoda yesibili ibimthathile waba umkayo ingafa, indoda yakhe yokuqala eyamxosha ayikwazi ukubuyela kuye imthathe futhi abe ngumkayo, ngokuba ngaleyo ndlela usengcolisekile. Lokho kuyisinengiso phambi kaJehova. Amen. Ziningi izinkulumo ezitholakala kumakholwa amaqondana nokwehlukanisa kwabashadile. Kujwayelekile ukuzwa amakholwa ethi uma ulikholwa awukwazi ukwehlukanisa, noma uhlukanisile akakwazi ukubuye agane enye indoda, noma indoda iganwe ngohlukanisile. Kodwa uJehova akaza kusho lokho. Kulomthetho uthi uJehova, uma owesilisa efumana ukuthi unkosikazi wakhe akaziphathanga kahle ebukhosikazini, bese enquma ukwehlukana naye, uyomnika incwadi yesahlukaniso, bese emkhipha endlini yakhe. Labo bantu basuke sebedivosileke. Ngakho-ke ngokomthetho kaJehova, owesilisa uvunyelwe ukufaka isahlukaniso kunkosikazi wakhe uma ehlukaniselela ukuthi owesifazane uzingcolisile ebukhosikazini bakhe. Akulona-ke iqiniso ukuthi uNkulunkulu akavumeli noma uNkulunkulu akakuvumeli ukwehlukanisa, kodwa kunembandela. Ukwehlukanisa uma kunesidingo kungumthetho kaJehova, okumele ukuthi ocela isahlukaniso anikeze isizathu esamukelekile sokwahlukanisa. Okwesibili, uthi uJehova unkosikazi osehlukane nendoda engayigana enye indoda yesibili. uJehova akaze asho ukuthi ngokugana enye indoda owesifazane usiyaphinga. Umbandela esiwunikwe nguJehova ekwehlukaniseni munye, ukuthi inkosikazi ehlukanise nendoda yokuqala ayivunyelwe ukubuye igane indoda eyayikade iganile kuqala. Ukubuyela kuleyo ndoda kuyisinengiso kuJehova. Ngakho-ke akukho umthetho kaJehova othi osehlukanisile uma esegana isibili akalandele umthetho othize, ngaphandle ukuthi engabuyele kwindoda yokuqala. Ngokomthetho kaJehova owawuloba ngenceku yakhe uMose, owesifazane uvunyelwe ukugana indoda yesibili uma esehlukene neyokuqala. Nokho ezincwadini ezintathu zeTestamenteni Elisha kunokushayisana okukhulu kulokho okuthiwa kwakhulunywa nguJesu ngesahlukaniso. Lezi zincwadi akufanele zikhulume izinto ezahlukene, ngoba zozine kuthiwa ziyinkulumo yomuntu oyedwa, uJesu. kuMathewu 5 verse 31 to 32 kuthi uJesu wakhuluma lamazwi, kwathiwa yilowo nalowo olahla umkakhe kamnike incwadi yesahlukanisi. Kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo olahla umkakhe kungayiso isizathu sokuphinga umenza aphinge, noganwa ngolahliwe uyaphinga. Nalapha uJesu uyavuma ukuthi umfazi ophingile engalahlwa, kodwa uJehova akashongo ukuthi oganwa ngophingile naye uyaphinga. Kodwa kuLuke 16 verse 18 kuthiwa uJesu wathi, yilowo nalowo olahla umkakhe aganwe ngomunye uyaphinga, noganwa ngolahliwe yindoda uyaphinga.
lapha kucacisiwe ukuthi indoda ize ilahle umfazi ngoba kwenze njani. Kusho ukuthi lo mthetho uyakwenqabela ukwahlukanisa noma ngasiphi isizathu. KuMark 10 verse 11 to 12 uJesu uthi, "Ilona lo olahla umkakhe aganwe ngomunye uyaphinga naye owesifazane uma elahla indoda yakhe agane enye naye uyaphinga." Amen. Nakule nkulumo ukuthi nje uma uhlukana nonkosikazi uyaphinga, nenkosikazi uma ihlukana nendoda iyaphinga. Akukhathalekile ukuthi isizathu sokwahlukanisa isiphi. Omabili lamagospel ayakwenqaba ukwahlukanisa noma ngasiphi isizathu. Kuyinkinga ukuthi amagospel amathathu akhulume izinto eziphikisanayo, kodwa kube kuthiwa zakhulunywa ngumuntu oyedwa. Ngicabanga ukuthi uma lezi zinkulumo kuthiwa zakhulunywa nguJesu zingezwakali futhi zishayisana zodwa, ngakho sifaneleke ukulandela lokho okushiwo nguJehova ngomlomo kaMose. uJehova akakhulumanga lutho ngokuphinga, kodwa uthi owesilisa obuye aganwe inkosikazi owabe esehlukene nayo uyisinengiso kuJehova. Yonke le nkulumo kaJesu kufanele uyifunde kahle, uyizwe ukuthi ithini. Lapha uJesu usasho khona okushiwo nguNkulunkulu kuDuteronomy 24, ukucacisa ukuthi isahlukaniso esemthethweni sivela kuphela uma indoda ibambe umkayo esephutheni elithize. Kodwa uma indoda ihlukanisa nomkayo, kungayikho ukuthi uyaphinga, kodwa ngoba isikhanukele omunye, iyaphinga nalowo oseyigana ekwahlukaneni nomkakhe. Nomfazi wahlukanisa nendoda ngoba sekhanukela enye, uyaphinga. Uyaqhubeka uJesu uthi umshado uvela kuNkulunkulu, uhlanganiswa nguNkulunkulu. Akwazi-ke ukuthi into ehlanganiswe nguNkulunkulu bese ivele ihlukaniswa ngumuntu ngoba elandela izinkanuko zakhe. Isenzo esinjalo singokuphinga. Kafuphi uJesu wayiphikisa ukuthi indoda ivele ilahle umfazi ongenacala ngoba isikhanukela omunye. Le nkulumo kaJesu iyisaluleko esithi umshado yinto ehlanganiswe nguNkulunkulu, ongakwazi ukuthi uvele uthathe isinqumo sokuqeda ngaphandle uma okuganile ephule umthetho kaNkulunkulu. Ukuphinga kuqala ngenkathi usunquma ukulahla omunye umfazi ngoba usukhanukela omunye. Yikho uJesu kuMark 10 verse 12 ethi, "Nomfazi uma elahla indoda yakhe bese egana enye indoda usuke ephinga." NakuLuke 16 verse 18 kukhulunywa into efanayo. Uthi uJesu uma owesilisa elahla umkakhe bese eganwa ngomunye uyaphinga, ngoba usuke elahla indoda yakhe ingenzanga lutho, kodwa ngoba esekhanukela enye indoda. Ngaphandle kwemibandela yezahlukaniso njengoba zichazwa eBhayibhelini, namhla kunezinto eziningi ezingenza abaganene behlukane ezazingekho emandulo. Kunemithetho eyayisebenza kwa-Israel kodwa engakwazi ukusebenza namuhla. Ukunikeza isibonelo, ngesikhathi sikaMose owesifazane was a perpetual minor, kodwa ongasenjalo kulesikhathi samanje. Le mithetho ayiqedwanga muntu, kodwa yaziphelela ngokushintsha kwesikhathi. Ngakho-ke awukwazi ukusebenzisa umthetho ongasasebenzi ngoba uthi eBhayibhelini wawumi kanje. Leso sikhathi saphela. Namhla asakhulumi kuphela ngowesilisa edivosa owesifazane,
kodwa sesikhuluma nangowesifazane edivorsa owesilisa. Kodwa inkulumo enjalo akulula ukuyithola emthethweni kaMose. Okwesibili, izizathu zesahlukaniso esikhathini sanamuhla azisefani nesikhathi seBhayibheli. EBhayibhelini izizathu zesahlukaniso zazehlukaniswe kabili. Wawudivorsa ngoba ungasamthandi unkosikazi wakho, mhlawumbe ngenxa yokuthi usuthatheke komunye okungukuphinga, noma udivorsa ngokuthi unkosikazi wakho umthole ephinga okusemthethweni. Kodwa namuhla izizathu zokudivorsa ziningi kakhulu. Baningi abantu abehlukana bethandana ngenxa yezizathu ezingaphezulu kwabo. Lezo zathu azibaliwe eBhayibhelini. Ngakho-ke kulesi sikhathi samanje imfundiso ethi okuhlanganiswe uNkulunkulu akunakwehlukaniswa ngumuntu, nokuthi abagane nebanyamane akukwazi ukuhlale kusebenza. Unkosikazi ophingile noma indoda ephingile ungayixolela, kodwa kukhona izinto ezimbi kakhulu kunalokho. Kulesikhathi samanje emshadweni uhlangana nezimo ezazingekho ngesikhathi sikaMose nesikaJesu. Namhla kunabantu abashada nabanye bengazange bebathande, kodwa ababashadela ukubaqola ifa labo. Umuntu wesilisa noma wesifazane uyakwazi ukuthandana nomunye aze ashade naye, kanti inhloso yakhe ukuba amqole umcebo ukuze ashade nomthandayo. Laba bantu bame phambi komfundisi bathatha isifungo somshado. Ngakho-ke phambi kwabantu bahlanganiswe uNkulunkulu, kanti indoda noma wesifazane akekho kulowo mshado. Uma-ke lo wesifazane noma wesilisa esethola ukuthi lo mngane wakhe ubezomqola esefuna isahlukaniso, uzothini wena mfundisi? Uzothi okuhlanganiswe uNkulunkulu akunakwehlukaniswa ngumuntu? Ngabe lo mshado ubuhlanganiswe uNkulunkulu noma ubuhlanganiswe nguSathane? Uma umuntu eshada nomuntu bese ethi eseshadile ethola ukuthi lo muntu omshadile njengoba ecebile nje uthola ngamakhosikazi akhe, nalona oshada naye ukulayini ukuba athwale ngaye. Uma lo wesifazane eza kuwe egijima efuna isahlukaniso nalombulali, uyothini wena mfundisi? Uyothi okuhlanganiswe uNkulunkulu akunakwehlukaniswa ngumuntu? Izimo ezinjalo sengake ngahlangana nazo isikhathi eziningi. Ziningi kakhulu izibonelo engingaziveza zemishado ebingekho kwasekuqaleni, kodwa yenziwa ekhona ngoba abashadayo beye esontweni bahlanganiswa ngumfundisi. Uma lona omunye esethola ukuthi lo mshado kuseqiniswe nawukho, wena mfundisi uzosho kanjani ukuthi okuhlanganiswe uNkulunkulu akunakwehlukaniswa ngumuntu? Eminye imishado iba khona intombi nensizwa bashadane bethandana kanti abazani. Omunye athole ukuthi kanti ushade nomalugaju ongambulala noma nini, amphoqe ukuba asebenze naye ekubulaleni abantu. Lo ofika kuwe njengomfundisi athi ufuna isahlukaniso, sizothini isaluleko sakho wena mfundisi? Omunye ushada nomuntu bethandana kanti ushada nesadist ngokwemvelo yayo ejatshuliswa ukuhlale ihlukumeza eshade naye. Impilo yesifazane ibe sengcupheni yokufa ngoba le ndoda vele inenhliziyo yokubulala. Nalapho uma owesifazane efuna ukubaleka kulo muntu ongambulala noma nini, uma owesifazane esebikela umfundisi ukuthi ukugana lo muntu kumbeka engcupheni yokufa noma nini, ngabe umfundisi kumele amenqabele athi okuhlanganiswe uNkulunkulu akunakuhlanganiswa umuntu?
Ebandleni lamaNazaretha-ke kulula kakhulu ngoba kuvestiwe umthandazo wesabatha umprofeti wasifundisa ukuthi sokwesaba uJehova ngokugcina imithetho yakhe owasilobela yona ngenceku yakhe uMose. Njengoba umthetho kaMose sesiwufundile, akukho lapho ethi khona uNkulunkulu asivunyelwe ukwahlukanisa ngaphandle uma oshade naye uthola ukuthi owesifazane akaziphethe kahle. Ubabamkhulu wenza umuntu wesifazane alingane nowesilisa uma kuza emshadweni. Uthi uShembe encwadini yomshado, uma indoda ithola umkayo ephinga ingahlukanisa naye. Kanjalo uma inkosikazi ithola umyeni wayo ephinga ingehlukanisa naye. Ngakho-ke imfundiso ethi asikho isahlukanisa ebandleni lamaNazaretha, angazi ukuthi icashunwa kuyiphi imfundiso kaShembe. Impikiswano yamaNazaretha ethi uma inkosikazi ithola umyeni wayo elele nenye indoda ayinalungelo lokwehlukana naye, akusiyo imfundiso yomprofeti leyo. Indoda eganiwe uma itholakala ithandana nenye indoda isuke iphinga, ngakho unkosikazi wayo unelungelo lokwehlukanisa nayo. Kanjalo uma indoda ithola umkayo elele nomunye wesifazane, bobabili bayaphinga, indoda inelungelo lokwehlukanisa nalomkayo. Kumuntu wesifazane obuyela endodeni yokuqala, lapho amaNazaretha kumele alandele umthetho kaJehova. Ezinye zezimpikiswana zamaNazaretha ahlangene nobuNazaretha, kodwa abanye bazama ukuvusa amasiko abantu anganasisekelo sokukholwa. Umshado ebandleni lamaNazaretha wehlukene kabili, ngowesintu nowesikholwa. Awukwazi ukuthi umuntu eshade ngesikholwa bese ibandla limphoqa ukuthi akalandele amasiko abantu aphambene nomthetho kaJehova. UbuNazaretha bunamalunga ebandla abavela ezizweni ezahlukene ezingazilutho ngalawo masiko. Ngakho-ke njengamakholwa konke kumele sikwenze silandela umthetho kaJehova owasilobela wona ngenceku yakhe uMose. Uma ngokosiko singekho isahlukaniso, kodwa ngomthetho kaJehova sikhona. Inkosi busise izwi.